ekhuluma ngilalele ekhuluma ngilalele. Sanibonani bathandi bomculo kamaskandi noma nje abathandi bomculo ka2 minutes. Lo nibingelelayo uNkululeko wakwaMabaso odabuka phansi eshowe esigodini saseZimpisi enhlane eMamba. Mina ke bangazi ngendiza bathi ngindiza mshini. Angeke ngibe mude ngegama nanokukhuluma nje kakhulu angikuzi ukukhuluma kakhulu ngoba abaningi bayangazi abanye abazongazi. Nami ngisangithathele lithuba leli ngibongele lensizwa u2 minutes ukuthi inkosi ingathi ngamsiza naye inkosi yami konke akuzamayo aphumelele ngoba naye ngimithizwe seyancane esazamayo. Bengifisa ukuthi nimseke nimsupport kukho konke akwenzayo nimnikeze ugqozi ukuze naye aphumelele. Ngiyazi ukuthi nina kukho enizokuzuza kodwa nje for yena kumele kube khona akuzuzayo ngoba lento ayenzayo uyenza ngothando. Nani bengicela ukuthi nimsupport ngothando. Ngiyabonga.